Sanibonani, igama lami nginguZonke ngwakaMhlongo, ngineminyaka ewu-53. Yazi, ngangihlale ngizwa abantu bethi akukho zinyane lemboma, ladliwa zingwenya kwacwila isiziba. Nami ngiyasho, awukwazi ukudla amandla kwethu kuthuleke kanjalo. Ngisakhubathe ngikhuluma nawe kufana nokuthi ngithela amanzi emhlane wedada. Ngithi ngiyakubuyisa endleleni kufane nokuthi ngidlala ngesikhathi. Uyabona le nyathuko osuhamba ngayo mntakwethu, ushendela uthi ngelinye ilanga uyoyisola, uyoyisola isikhathi sesingasekho. Ufise ufise ukuthi ngabe kungcono ukuthi ngalalela, kodwa kusho khona ukuthi awulaleli umuntu uma ekhuluma nawe, awufuni ukuzwa nkombose kababa. Wenze ezakho izinto, wenze ezakho izinto. Ngiyakutshela ngithi inkomo ingazala umuntu mase kuphumelele wena ngoba awuzwa.